Yes, baba. Ngizoza ngizozama nje ukukhuluma ngisheshe ngenxa yokuthi ngibe ngishawe i-network la ngikhona. Yes. Kulungile baba. Uma ngizocela nje uphakamise isandla uma ubona ukuthi angisezwakali khona ngoba ngiyakubona mina ngapha. Now bekade ngiyabonga yeah. Now into enzekile kuphezulu n usuke ecalculate nje besechazile. Mina ngifuna ukungena ke kule yesibili. Ngizokwenza isilinganiso uzomunye umuntu aqonde. Kunabantu kuthiwa ama freelancers noma abantu abasebenza imisebenzi ezomkhokhela njengabantu abakuyi contract ebesana imkhokhele isamba nje esize. Loyo muntu loyo usuke ngekho ku pay as you earn. So leyo muntu abese kuphoqela ukuthi ke kube nendlela thize noma i-rate esetshenziswa siyokwazi ukumsave nokumsiza lo muntu ukuthi asibambe kangaka i-rate ejwayele ukusetshenziswa ba u25%. Leyo rate yakhe isuke yenzela ukuthi uma etaxwa utaxwa i25% khona kuzothi mhlambe kwezinye inyanga noma engaholanga noma eholile ukwaze ukuthi uma sekuphela unyaka uma secalculatewa kutholakala ukuthi engimalini abekade eyitholile impela le bekumele itaxwe iyakwazi ukuthi itaxeke okusalayo bese bayilokho ke ongokwakhe futhi kumnikeza nethuba lokuthi ngenxa ukuthi utaxwa at a higher rate kuthi mase kwenziwa ama returns akwazi nokuthola i-refund. So ke ngokunjalo uma ngabe kuza kwi-directive ne-directive nayo uma ngabe ke yenziwe ibe sesimeni sokuthi njengoba esecacisile uNkunzi kuningana okuthe kwenziwe. So ngalenkathi kukuningi okwenziwiwe kwenza ukuthi ke bese kufinyelela ekutheni ke nanti i-rate angenze i-rate senze nje for an example umuntu mhlawumbe bezothatha u25,000 rand kwi-two pot system ozothola ukuthi mhlawumbe i-calculation will be at 25% okuzoba 6,250 if I'm not mistaken. So lokho kwenza ukuthi lo 6,250 usuyaphuma yena uzobe sethola i-difference 18,500 or so. So lokho kwenza nalo obekade ethole u30 naye kusesimeni ukuthi i-rate ingaqala from kuyena lo 25 kuya ngaphezudlwana okungenza ukuthi ke kutholakala isimo esibonisayo ukuthi ke nansi i-rate yakhona. Lalela ke kulo yambuzo ayofaka eNkunzi ube umbuzo othi kahle ubomunye ebhekile wathi uma ngabe taxeka kwase kuba khona isimo lapho soba khona hayi uthekiwe kodwa manje sekunephutha elibonakalayo. So leso simo leso siyisimo egayo ezimweni ezithizeni kuya nokuthi ke mhlawumbe imininingwane ithenhanjiswa yahanjiswa kanjani ngakube mhlawumbe ngabe kulethwa lemininingwane yakho kusa-applyelwa i-directive akukho yini ngandlela thizeni lapho kwaba khona nephutha ngoba lokho njobe seshilo uNkunzi kwenziwa ama-administrators noma kusuke kwenziwa umqashi e-applya on your behalf lapha yakwa-SARS. So leso senzeko ke singadala ke usinye isikhathi uma kube khona iphutha kwi-application bese kuba khona leyo miscalculation engase yenze kube khona lesimo esifana naleso ukuthi ke mhlambe uyithole ukuthi yakweleta. That is one. Okunye okunokuthi kwenzeke kwabanye abantu abakhala ngakho ukuthi ngangifuna imali engakodwa sengithola imali encinyane kakhulu kunalena engangade ngitshele yona. Ukungazi okwenzekayo okudalwa ukuthi kwesinye isikhathi umuntu uthola ukuthi akahlali mhlambe ahlala ayibheke i-IT34 yakhe IT834 i-IT834 isikhuluma ngani sikhuluma ngestatement sakwa-SARS sesikwazi ukuthi sikubonise ukuthi in 6 months kusukela kuleso sikhathi kuhlehle 6 months ngakube umi kanjani mayelana no-SARS ngabe uyakweleta noma awukweleti. Lo IT34 iba lusizo kakhulu kumuntu uma ngabe futhi ezo-applyela yona i-two pot system ukuthi asheshe azazi khona ezobe esebona ukuthi oh imali engiyikweletayo ingaka ngobani na ngoba phela umqashi uyasebenzisa noma u-SARS usebenzisa lento yokuthi asikwazi ukuyidedela ayidle bese soyifuna seyidlile. So ayithi ngakayi nje nakena sixebule engeyethu sibe siyibamba la sithi dedele yakena nje sesixebulile thina engeyethu. So kwenza ukuthi ke uma kwenzekile ke la kwatholakala ukuthi uyakweleta vele babukhoma uma ngabe ukuthi uyakweleta sekuzongena lapho ke lento ukuthi hayi ke asiqale sibambe lokhu kwesikweletu ebese ukuthi ke le yantela kushuthi i-tax directive i-tax yakhona ngokubalwa kwayo iyaxetshulwa asilinganise la 25,000 la 6,200 usuxetshuliwe pay kwawo bese kuthiwa hayi bekweleta ukhomo futhi ekweleta u3,000 sixebule futhi u3,000 sengaleyo ndlela seku 9,000 imali esithathiwe kukhoma abese sithola lo mahluko ongasetheni bese limala kakhulu ke lo muntu ozomukela le mali. Izimoke lezo ke ezenzekayo kwesinye isikhathi njengoba sisho ukuthi ke kudalwa na ukungazi ezimweni ezinjengalezi. Mhlambe ke kuyiqhubezela phambili senze njani ke esimweni esinjengaleso
Uma ngabe kunesimo esinjengaleso ongasiqondiyo yilapho ke sekumele wona uqoqe zonke ke izinto ezingubufakazi amaphepha akho aqondana nokuthi ke imali obuyilindele ingaka hola malini nanka ama returns usho i-IT lokhoza i-statement obuzazi wena ukuthi ngokwazi kwami mina ngoka-ITA 34 ngazi ukuthi mina angikweleti lutho nansi iproof engayenza ngomhla kabani ukuba ngi-apply njengamanje kodwa sengithola sekuvela lokho ngicela ningicacisele ukuthi kufinyelele kanjani kulokho into ke adle ngayo ke uSARS adle ngayo kakhulu ilena yokuthi uma kuukuthi uyakwazi ukuproveka ngendlela ebonisayo ukuthi icacile ukuthi iphutha lingakuye uyakwazi ukubuyisela kuze kube sesentini lokugcina la lokho akuthathile kwena uma kodwa ukuthi uyakwazi ukuthi ke kuvele ufakazi ukuthi cha uwena ke SARS uqobo la obe nephutha kulento enjengalena nxashana kodwa kungenjalo kusesimeni sokuthi ke ukungazi kwakho kuzoba kuzofola kulento yokuthi ignorance iyona ke kwenze waba kulolu lesisimo esinjengaleso ngithi angithinte leyo ngoba bakhona abake bamthinta unkunzi mayelana nalokho ukuthi bona bekade beapplyela ukuthi sebeyithola bezuza kancane kakhulu futhi ogcina sekwenza kwesinye isikhathi ngokungazi ukuthi wena mhlambe kukhona nesikweleto okade unaso uyithole mhlambe usuwenza i-calculation as if ihambe yankulu i-rate i-tax rate yakho kanti ayihambanga yankulu yingoba khona ushintshana kwawena mhlambe okade ukweleta mhlambe ake ngiyibambe la kwaze kwanzima angazi kuzimalanga qawona amandla angazi mfowethu ukuthi dedele imbuzo noma ithini into no kunga-right ukudedela imbuzo kunosisi owayekhona I think na last week I think umamnisi mhlambe naye methola ithuba mhlambe angakukhuphuka achaze izinto ey'thile mhlambe mengasabi but mhlambe ngifisa uku-emphasize before imibuzo yilokho kwinto abeyichaza ubaba uMnala ukuthi kumele u-understand ukuthi i-IT 34 mhlambe yini itholakala kuphi mhlambe babunalo okumina mhlambe ngafisa ukucacisa ukuthi kubaluleke kangakanani ukuthi abantu babe ne-e-filing profile abakwaziyo abangenayo i-filing profile bengenza njani bona ukuthi bathole ama-IT 34 mhlambe ungacela ucacise lapho before sidedele imibuzo ngiyabonga angibona kakhulu Nkonzo kwi-IT 34 lesi statement ebengikhuluma ngaso sitholakala ikakhulu lapho khona umuntu kuukuthi unani une-e-filing uma une-e-filing logins ngamanye une-username kanye ne-password yakhona uyakwazi kube sungena kwi-profile yakho ngalenkathi ungena kwi-profile usungena e-fileni lakho ngendlela ka-SARS ukuthi nangu wena lapha kwa-SARS lapho ke mawusungena khona ke kuleyo file yakho uyaye bese ke uhambe ke uye ohlangothini langawesokunxele sakho kulona i-screen sakho bese uyalaphana ku-SARS correspondence umuthinta khona nje uzobe sowehlela ngezansi lapho khona osuke untwanyana ekunikezela into ye-history usuthinta yona ebese ke usuyakwazi ukuthi ke uqhubeke ke ngeke ngicacise kungabamba isikhathi kodwa kahle ngamafuphi kubalulekile ukuthi abantu njengama taxpayers sibe nawo e-filing siuregister e-filing angicabanga ukuthi na kakhulu abantu abathinteka kakhulu ku-two ports abantu iningi labo mhlawumbe sebengaba khona abambalo kodwa abantu abanawo uSARS e-filing indaba yonakala ekutheni kwesinye isikhathi asifundisekanga ngokusebenzisa uSARS e-filing yilokho kwenza ukuthi isikhathi ke siphundulwe ulwazi luphambi kwethu lusesandleni sethu kuma-phone abanye ngoba usensa umobi abanye usensa ama-computer luphunyuke ulwazi ngenxa yokuthi asikwazi ukufinyelela kulona ngicabanga ukuthi ke le ngosi esikuyona iyasiza kakhulu ukuthi ke sikhulume lento mhlawumbe ke sengozwa ngembuzo yabantu ukuthi kwenzeka kanjani okunye okusuke ku detail kodwa ke ngingacacisa nje kancane ekutheni ke uma ngabe uzovula uSARS e-filing okusuke kudingeka nje kuwena number 1 i-tax number yakho noma i-tax number yakho ibalekile i-ID number yakho i-ID number yakho yesibalekile imininingwane yakho yonke nje ephelele ebese kuba ke i-proof of address nayo fanele uyilungise i-copy yakho certificate i-ID uyilungise ebese wenza ushaya isithombe sinawe uphethe i-ID uyibekela ngezantsana nje kwesilevu ukuze kubonakalise ukuthi akho bugebengu la uye umnikazi wale ID lokho bese uyakuthola
uyakuthumela ke ngalenkathi uqeda nje ukugcwalisa ngokwaka online bese uyakuthumela as an attachment okuzobe sekuba yikona ukuprove ukuthi nebala umnikazi nguye lo bese kuyabuya ke manje into ezobe sikunikeza usunama login usunikezwa iaccess manje ukuthi usuyakwazi ukuzenzela ifiling yakho ukuze usizakale noma ufisa umuntu uthola umuntu ozokwenzela kodwa usumnikeza ama login details akho your username and your password ilapho ke ukwazi khona ukuthi ke bese uyangena mhlambe asikuthinte enkunzi enye izinto le kuyona le part ka two port kule ya part ka two port kubalekile ukuthi sibe nakho ukuqonda ukuthi ibiyinhle yona ekutheni mhlambe omunye umuntu obezoyithatha as a saving yabona uma bezoyithatha imove from u2 port mhlambe ingezukuza eswini kwenza kube nomahluko lokho ngoba mhlambe bimove iya kwenye retirement annuity or something like that but ke angikho lapho kakhulu ngisekutheni into esilimaze kakhulu ku2 port system siye magange sibona leya mali elengiswayo nje phambi kwethu ukuthi nakho kwase kuyasilimaza ngicabanga ukuthi sifundile isifundo ngokunjalo kusukela namhlanje kwabakule ngosi asiqapheleni ukuthi uma siya ku2 port system asibe abantu asenze sure ukuthi sibhekile ngasohlangothini kaSARS ukuthi asikweleti lutho enye indawana engicishe ngayikhohlwa yindawana yokuthi utholo omunye uthola ukuthi uma enza uIT A34 lo IT tekade ngichaza istatement simkhiphe impela emsulwa engonile kanti uma ujula nokubheka kuyena kunengxenyana yokubheka enkunzi uyayazi iyama penalties lapho khona umunye umuntu othola ukuthi bekufanele ngabe uyasubmit ireturn lakhe la ngo2023 yalisubmithiwe kuze kube imanje uma ngabe kune return elingasubmithwanga kwazi kwangena ama penalty kulelo return sekusho ukuthi usuyakweleta ke manje ukweleta ukweleta ireturn elikwi non submission so leyo ireturn mukweleta lijwayele ukungaqali ke kude liqala nje ku 250 lo 250 babukhomo nankinga ngawo uma kuthi ke kunento penalty based ekutheni awusubmithanga ama returns ibala njalo ngenyanga ayibali mhlawumbe ukuthi kuzoba into yokuthi njalo ngonyaka u250 cha kuthi makuphela inyanga nje iqala kuthiwa uyaimposewa u250 kwena next month futhi u250 next month so makuphela inyanga eziyishumi ungekho wena aweke ukuthi kufanele usaphela inyanga eziyishumi so kwenza ke lokho ukuthi ke bese ufinyelela wena esimeni sokuthi ke u250 times 10 u2500 lona usukweleta okweleta egameni lokuthi hayi ngoba bekade kuyi-tax assessment akusiyona i-tax assessment kodwa le ukuthi awubuyiselanga i-return isikhathi esifanelekile kubizwa ngani nalokho futhi isikweletu enye izinto ke futhi ethilimazi babonala umbuzo lana uthi ke why uSARS no2 port ungahlukanisi ekutheni mangabe ngiyoclaima u2 port wami ungazibali phela ikweti zami lezi abengikweta zona cause ekugcineni endaphe ngathi abantu baskemeka cause umuntu ufika umuntu kuthiwa uzokuthiwa wena u30,000 kodwa mase bheka full lapho usazi lapho ahlepho mhlawumbe u10,000 lapho yabona abanye o12,000 why usazi ungathathi imali lenje ela 2 port straight le ekumele ayithathe anga-8 ikwelete ezinye 2 umbuzo wesibili baba kwenzeka kanjani ukuthi umuntu mangabe ehola ethola i-payslip yakhe njalo ngenyanga lo muntu uSARS uyayidonsa imali yakhe kulo muntu nangu lo muntu njengamanje useclaima u2 port wakhe uSARS njengamanje useyidonsa futhi imali futhi aphinde futhi lo muntu futhi lo manje kuthi uyakweleta futhi kuSARS kwenzeka kanjani into efana nazo lezo uSARS ngoba manje lo muntu mangabe hola i-payslip yakhe iyavela imali ukuthi uSARS uyidonsile imali yakhe kwiholo lakhe nje uSARS udonsile nangu manje u2 port manje futhi nawo futhi uSARS futhi usiyadonsa futhi uphinde futhi kuthi usuyakweleta futhi yenzeka kanjani baba into efana leyo okay asiqale embuzweni oqala wokuthi uSARS ngalesikhathi kuphuma akayithathi ngani imali eyikweleta ayithatha nje lapha kule mali ekhona esuka ibekiwe la sikhuluma ngeminyango emibili iminyango la isuke imibili kwelokuthi kunomnyango
ongumnyango esothi okwamqashi ngizosebenzisa lelo gama likamqashi employer ebese kuba khona umnyango okusuke kungumnyango wezentela kuhlukene. So lo mnyango kamqashi yiwona osuke uzokhokha ukhokhela umsebenzi. Manje na ke uSARS akangeni kokamqashi, akangeni futhi ezikhwameni zabasebenzi lapha yakwamqashi. Unemvumelwano nje yokuthi wena mqashi uma ngabe ubamba impesheli yalo yamuntu asizukuthexa lokho sikubuyisela eceleni lokho allow deduction allowable le kuyongena isikhwameni lesi sakho sokuthi mhlazana impesha kuze kube lapha asikhulumi lolo daba. Kodwa mhlazane wena mqashi usumkhokhela ila sivumbuka khona sesizothi ke cha phela manje siyoba isiyeswini sakhe. Hayi ke manje ilapho khona sesibala i-tax kushuthi i-tax i-calculated on hand ngalesikhathi esezoyithola. Kwenza ukuthi ke uSARS abeseceleni angakwazi ukuthi angene ayongena ko-pension babantu, ngoba uma ngabe ukuthi fanele enze njalo kungafanele ukuthi kuyoguqulwa imithetho osomqulu kuze kube futhi inkantolo ephasisayo ukuthi angaze angene lapho, ngoba ukuthi kuseyakujaha ngandlela thizeni ongesona ke isimo leso ke esivumelekile. So kwenza ukuthi ke ngiyayihlukanisa leminyango ngizothi ube naloko okuqonda ukuthi uSARS useceleni ngapha ulindele nje kodwa ukuthembeka kamqashi, ukuthembeka ka-GPF ukuthi mangabe ezokhipha imali ekhokhela ukhomo akamazisi uSARS ukuthi ke njengamanje ngizokhipha emalini ebikade ibekiwe. Wena SARS owawungayithexanga kwaseqaleni le mali usambekela njengamanje ufuna ingcenyana nje ukuthi kube khona kwenzayo abese cha leyo ngcenyana ngoba vele bengimlinde ukuthi ngomthexa mina ese-retire kodwa njengoba usuyikhipha manje nale ngcenyana ke leyo ngicela idlule la kumina ebese ke nayo siyikame ngoba ilimaza inciphisa le yabesikade sizoyibamba ekupheleni noma ekufinyeleleni kwakhe ukuthi useya-retire. So ngaleyo ndlela ke kwenza ukuthi ke angakwazi ukuthi ke babukhomo angena ayoyithathela. Angani uyaphenduleka kuleyo ndawana singaqala edlule siye kulomunye asiqale siqondise lapha. No baba kuyezwakala. Yeah. Lo wesibili mhlawumbe angiphindela lo wesibili ukuthi ngikhumbula usummarize nje. Okwesibili baba ilo othi ke njengoba didonsiwe nje imali mangikuyiphe yami ngabe ngiyipheke. Oh yes ngiyakhumbula. Why ukuthi uPort uSARS uphinde futhi udonsa imali le yakhe aphinde futhi ayodla futhi kimi esikweletini? Okay. Isithatha isibuyisele ekutheni ke kukhona into esiyaye mhlambe singayiqapheli kakhulu ebalekile. Kunaleli pheshana njalo makuzoyiwa lapha kwaSARS makuphela isikhathi kuthiwa i-filing season. Bese abaqashi baphithizela impela nathi baqashwa siphithizele sifuna leli phepha ekuthiwa i-IRP5. Manje le IRP5 yethu inkinga eyenza ukuthi sifinyelele mhlambe kulokhu ungaqondi kulesi simo ingenxa ukuthi asiqonda sikwazi ukuthi siyifunde kwayona i-RP5 sichaze. Iyadinga ukuthi ke icaciswe lena i-RP5. I-IRP5 isuka imele ukubonisa nokufundisa umqashwa kwelokuthi noma i-taxpayer kwelokuthi umqashi emalini abekade eyizuzile ibingakanani bese iyacaciswa futhi ngononina inzuzo ukuthi ihlobo luni lwenzuzo akade enalo, njengokuthi ube nenzuzo esibiza ngokuthi i-basic salary, waba nenzuzo esibiza ngokuthi i-overtime, ube nenzuzo esibiza ngokuthi i-13 check, ube nenzuzo esibiza ngokuthi mhlambe u-S&T kuba so kanjalo. So lezo inzuzo zonke bese ziyahlanganiswa kuphume isamba esodwa so ibe ngakanani inzuzo yonke ayitholile onyakeni, bese kuyobhekwa kuma deductions kusulona i-RP5 ngichazana khona kuzokwenza umbuzo uphenduleke ngendlela. So ku-RP5 iphinde bisiyasitshela i-RP5 futhi yini ediductiwe kuwena. Isigaba sokuqala se-deduction kuzosane kuvele nje leya code yo-4005 kuvele u-4001 leyo code isiyikhuluma ukuthi hayi ke manje wena sikhipha impesheli kuwena, nansi imali yempesheli ebanjiwe kuwena ibe ngaka, imali yaku pension izovela ka pension ibe ngaka, ibisiyavela imali ye medical aid yaba ngaka. So lezi imali bekade zibanjwa kuwena zivela nazi imali, bese kuyavela futhi kuyona i-RP5 ukuthi njalo ngenyanga bekade sibamba kuwena, njalo muhola siyabamba, njalo kuwena muhola siyabamba, sesihlanganiselile ke nansi imali ewuphezi wena ukuthi ngamanye amazwi i-tax credit ke leyo imali esikhambele phambili yayaka sasebekade lokhu ibanjwa umqashi
eyisa lapha kwa-SARS eyibamba eyisa ka-SARS. So nansi ingaka ke le mali obekade ibanjwa umqashi. Then bese kuyona le ncwajana kuyona i-ARP5 bisiyahlanganisa konke bisithi kahle kahle ngokwenzuzo ekulesi sigaba seyihlanganise yonke inzuzo ngakube ngokwama rates wena ngokwama tables ufola kuliphi kulona liphi itebula na lokutaxwa kwakho ebese yokuthi khaxa kulelo tebula lokutaxwa kwakho ebese yakunikezela futhi irate yakhona which is the percentage ikunikeze neleyo amount ebese kuba ileyo mali ekuzothiwa ke nansi imali engabe uyitaxiwe u75,000. Imali ebanjwe kuyena iyafika kuthina siwumnyango wezentela ikhombisa ukuthi iyu74,000. Okusho ukuthi lo muntu kube khona imali eyodwa 8,000 ngemali kushoda kwemali 8,000 ngaleyo ndlela sekuno due by you ozothi masikhala i-assessment njoba yenziwe bisithi ke ngaleyo ndlela babukhomo sicela ukhokhe ngoba manje ngalenkathi kucalculate nomqali ethatha kuwena uthatheke kwangazathi kwakhona bekuthe kweqa ihlo langabona kanti bekuza kuwena isigaba sika due by you leso bese kuba khona isigaba esinye lapho khona uthi lo 75,000 engabe simtaxe wona kubonakala sengazathi yena kubanjwe kuye u78,000 ngoba kubanjwe kena u78,000 kusho ukuthi lo muntu lona ulimazekile asihlosanga ukumlimaza ngaleyo ndlela ke sekumele lo muntu simbuyisele umahluko walezi imali umanini umahluko bekumele ngabe utaxwe u75 kodwa njengamanje u78 siyomnikeza ke u3000 usethola ke i-refund okuyi due to you. So ngamanye amazwi ngiqonda ukuthi ke konke lokho bekade kwenzeka ababukhoma njalo ngonyaka kwenza ukuthi iRP5 isicacisele ukuthi kwenzekeni kuwena bheka ke uma ngabe sekuzoba khona lesisamba ke asibaliwe la ku-RP5 ngoba bekade iqhubeka inyanga nenyanga isonto neso ngangokhola kwakho uma kodwa seqhamuka kuzoba khona isamba ingakho isamba sinegama elithi directive leli gama elithi directive singalibuyisela ezizulwini libe yigama elithi kumele sizwe izwi noma umyalo ozoqhamuka kwabezentela umyalo omuni abazothi basiyale ngawo kulesi simo yilesi sizathu ke sokuthi ke uma sekukhona imali eyisamba abese yayithatha umqashi athi SARS nansi imali eyisamba engiyikhokhela ukhomo le mali eyisamba engiyikhokhela ukhomo kunjani kuwena abese yabheka athi lalela ke yizwa ngami ukuthi ngizothi yenze njani ngaleyo mali before umkhokhela mina mangibheka la uyangikweleta ukuthi nokuthi okanye hayi akangikweleti lutho ongaphambilini kuphela nje kumele ke sibambe intela yayo bese yabanjwa ngaleyo ndlela intela yayo Kwanzima nangilapana uPilas baba awubuza umbuzo kodwa ngathi khona inkinga khona baba ubunala ngoba engazuthi khona ukuthi engathi uSARS kulo two-pot lo u-undertaxile but ke asazi ukuthi ke lonto le iqiniso yena ukuthi uma ngabe uSARS ebhekana nento e-undertax abantu wenze njani uSARS uyibuyisa kanjani imali uyabayeka abantu abaxolele noma ubuzama indlela zokuthi imali aphinda kwazi ukuyithola ngoba ikhona lento ethi ngathi undertaxile kulento but asikho asinayisho yalonto le kodwa ikhona into esho njalo ukuthi ngathi abantu abaningi undertaxile kubona but umbuzo manje uthi kungabe uSARS wona ke mangabe undertax abantu lento ka two-pot uyabaxolela noma uzama indlela zokuthi abantu bakhokhe le balance esele kodwa ke omnye umbuzo loyo nangu Pilas lapha akakabuze naye Pilas lapha mhlambe esasondela uPilas singayibeka sithi ake sizame kukule yoku-undertaxa asikwazi ukuyikhuluma kakhulu ngokuphelela uyisho kahle nawe ukuthi kungathi kodwa ke esimweni esinjengaleso into esuke ibhekeka la umthetho ukuthi umthetho uma ngabe angilinganise uthisha ushaya ingane eklasini bethe ngizoshaya imvimbo emithathu uma eshaya imvimbo emithathu bese kutholakala ukuthi khona ingane ayishaya imvimbo emibili kodwa bethe iclass lonke ushaya imvimbo emingakhi emithathu le mshaya ayishaya imvimbo bese ziyasho into ayisengeke umshaye umthuthi na kodwa bushaya 3 sekuphoqa ukuthi uthisha ke ame emthethweni abheka umthetho no umthetho uyini uyizwi lakhe belitheni izwi lakhe eqaleni belithe imvimbo emithathu so kwenza ukuthi ayibuyekele yangane izowuthatha umvimbo wesithathu
So kuzwakala khona kungathi kubhlungwana kodwa kuyinto enjengaleyo ngoba isimo lapho khona uma ngabe kukuthi i-tax rate ibikade ithi kufanele ngabe utaxwa ngo-36%. Abanye abanjengawo bathexwe ngo-36%. Kuwena kwenzekile kwangathi kwehlile kanti bekungabonakalanga. Yingakho kuye kube khona into ezingama corrections asuke izinto esuke zilungiswa ngoba leyo correction kwesinye isikhathi iba i-correction to your benefit. Kube uwena ozuzayo ngokulungiswa kwaleso simo. Kwesinye isikhathi ke ngeshwa kube khona isikhathi sokulungiswa kwesimo bese kuba ukuthi wena uyalahlekelwa. Kuyinto kodwa ejwayelekile ukuthi yenzeke leyo kuma cases asuke ephathelene kwa taxpayer kanye naye uSARS. Asimbheke obekade ethi uyangena. Okay. Pillars. Pillars, kaunda man. Sanibona. Ninjani baba? Yebo. Ngiyaphila. Yes baba. No, into engifisa ukuyibuza la engaye ngizwe ngingenaqiniso layo lokuthi uma ngabe mhlambe sekwenzeka uya ku pension kodwa bewukade uthatha ku Two-Pot kuyayi affecta yini I pensionable service yakho ukuthatha ku Two-Pot? Okay, ngicabanga uNkunzimalanga engacetha uphendule lo mbuzo. Yeah, no, mhlambe yeah, siyabonga babunala. Akuyi affect pensionable service. U-Two-Pot only affects ama savings. So mawusebenze 32 years, let's assume I know GPF kune formula. I-formula is of inento to fund joint date, the retirement date. So mangabe ujoyine ngo-1984, that's not going to change. Ukuthatha u-Two-Pot kuthathwa uthatha imali yakho osukuyinayo. So imali yakho ongenzeka ukuthi yehle, ongenzeka ukuthi ikhuphuke, but i-pensionable service ayibe affected. All right. Pillars, usenamni umbuzo vele phambili. Okay, mabonke. No, ngiyabonga. Sawubona baba, Ngiyabonga, ngiyabonga. sanibonani. Good Kulungile evening. ba. Yes Yes, baba umqonda manje. siyabonga baba uSthembiso. Umbuzo wami ulaphaya endabeni ye-GEPF ngoba mawuvula i-app leya ye-GPEF i-self service ibonisa ukuthi kune vested pot, kune retirement, kune savings. So now sikhuluma nge-Two-Pot lana and mawuthi uyathatha uthatha laphaya ku-savings according to my understanding le ye-30,000 and below. What about the two pots, the vested one nale ye-retirement? Mina umbuzo wami lapho ukuthi kwenzakalani lapho ngalezo pot lezo ezinye eziyi-2. Ngiyabonga baba uSthembiso, ngizawulalela. Okay. Babonala nozula umbuzo. Yebo ngizwile umbuzo kodwa bengathanda mhlawumbe nginga-add nje after uNkunzimalanga mhlawumbe wena oyingenela ngoba ukwi-field yakhe kakhulu. Okay. Sibonga baba so okay, asichaze ukuthi ile portion ongayithatha kwakwenzela ukuthi part 1 2024 kunama funds ukuthiwa ama-provident. So ngeke kube khona imali uzobona ukuthi ile mali ozothatha mhla uretire. So ngaqala ukuthi khona i-vested Uzimalanga engathi nawo mali leyo uthi eqhamuka yema uzimalanga qonda. Engathi nawo uyakhatha. can only access nesuhamba. Ami. Oh. Ngizwakala Yeah, manje. ngathi ya izwakala manje yes. Okay. So i-vested ile component le eyayikhona before 2024 ile ongayithola futhi nakhona mesuphuma. I-savings ilo oyithathela u-Two-Pot, you only contribute towards the savings. Ngeke ngenze example ka 33% no 66%. So u-33% goes to a savings pot. So each month uhola imali yakhe iyahlukanisa. Ingeke kuthiwa kuna two pots. Enye iya ku savings, enye iya ku retirement. I-retirement component akwazi ukuyithatha. Why kukhona la le distinction? Benzela ukuthi makwenzeka utransfer usuke eGPF uyosebenza eCity of Cape Town.
kwazeke ukuthi kwakuyiphi imali wawuyisave on retirement savings, kwakuyiphi imali ekhona ku-vested portion, because unfortunately mase sibuka lento ngehlo mhlambe le-political economy, u-Two-Pot nendlela ama-pension fund aranwa ngayo aserun ukuthi asisuithe i-private sector, because they are trying to encourage abantu ukuthi bangene kulama-retirement annuity fund aqala ukukhokha at 55. So at 55 ma umuva bazobuza ukuthi wawune-vested engakanani, wawune-savings engakanani, wawune-retirement component engakanani. I-vested ne-savings in that case izophuma izo-cash. So kwenzela lezo zinto ukuthi kube khona ukuhloniswa kwamabhodi. Kodwa from 1 September going forward, ma ngabe ukhokha kwisikhwama ihlukana kabili, kuba khona i-savings which is 33%, bese kuba khona i-retirement component. Angazi noma umama ucaciselekile, ngiyabonga. Thank you, Bambo Nkuzimana. So it means that the vested pot yona awuyithathi ihlala injalo, and then when you go on pension you will get that money, your vested pot, because it was your money before this Two-Pot system. Yes. So by law kufanele kufanele leyo mali ukuthi uyithole mase uphuma, uzothola whatever you had ku vested, uyothola whatever you have kwi retirement portion. Even mhlawumbe mawusuye ukuthatha u-Two-Pot, whatever is kuma savings uyakwazi ukuyithola. Mhlawumbe general, before ngiqhubeke, there are a few guys who were saying they don't understand isiZulu. Apologies for that, but based on i-feedback esitholile, bekuwabantu abadala besokhuluma nabo, and most of them bakhuluma isiNguni. I'm not gonna say isiZulu, bakhuluma isiNguni. So mhlambe that's why we're sticking kakhulu mhlambe kwisiZulu. Apologies, asizama ukuthi siba exclude, but ke sizama ukuthi accommodate laba besicela ukuthi sicacise. Ngiyabonga General. Siyabonga kakhulu xa unamandla. Yazi ukuthi ngifise ngathi kulo nyaka nje lo angaba khona umuntu oya kwimpesheni, yazi sike sibone ukuthi ithini into, ngoba lukhona uvalo olukhona. Babonala before ngifake lapha yana ulokuntana. Okay, umbuzo omugcina loya nguye ke mama uHide nombuzo. Ngizobuza ekugcineni nombuzo, kodwa ngiyafuna ukubuza ukuthi kungabe ukuthatha u-Two-Pot kuyinto right yini noma kuyinto wrong? Ukubona konke nje okwenzakalayo. But umbuzo wami loyo okugcina sengivala, ngoba kubuye ngathi abantu abaningi badideke kakhulu, abantu abazi nje manje kumele bakwenze, ngoba kumele abantu siba-advise ngendlela abazokwazi nabo ukuthi ibasize balekelele, ngoba mhlambe iyabalimaza, mhlambe futhi ayibalimazi. Siveze futhi ubuhle, siveze futhi ububi futhi, ngoba bukhona ubuhle, bukhona futhi ububi. Hayi, singayithatha nje mhlawumbe besakhona abaphakamisayo. Mhlawumbe omunye kumina ikhona le ndawana yokuthi engathi uma uzothatha u-Two-Pot kungafanele uqala ucabangisisise ukuthi le mali oyithathayo ufuna ukuyithumaphi. Futhi ingaba inhle kakhulu ngoba bheka into osukuyenza lapha. La osukukwenza ufana nomuntu othatha kwizinkomazi zakhe la esibayeni okuyizona ebeyikade zimandisela isibaya. So we are now reducing ekuyona engine manufacturing yakho, and then you are reducing ama volumes ayo, expecting ukuthi you are going to at the end of the day uphinde uthole ama results afanayo. So kubalekile ukuthi ke if you were uzokwenza kanjalo akube into ethi I'm taking away from retirement yami, but by investing now on something that by that time izobe sikwazi ukuthi ithi multiply and ikwazi ukuthi yenze kangconywana kunalokho kuyikona njengamanje, so that mase kufika isikhathi sokuthi ngiphume kutholakala ukuthi ke khona ngiqalile through this money, kungabi imali ebikade izoya nje eswini, ngoba le mali kahle hle iyimali engamaqanda ebekufuneka ngiwadle sengiphuma emsebenzini, kodwa manje ngiwadla manje lamaqanda, sengidla namachwane akhona, sekuyingozi ilapho. Indlela engibuka ngayo angisho ukuthi kunjalo. So ke ngiya-advise nje kakhulu ukuthi especially uma sibuka u-Two-Pot system sibuke ngaleyo ndlela. Again, u-Two-Pot system ubheke futhi ukuthi kuwena usuke kungathithi ngawo sewusiza wena umnyango wezentela futhi ukuthi awuyithole kukhulunywa ukuthi ke hayi ucollectile kulonyaka.
ngoba kuwukuthi wena uthathe imali mhlawumbe bikhona enye indlela yokuthi ubungawuthola lo 30,000 noma u25,000 mhlawumbe ngale kokuthi uphazamise isidleke sakho noma inkukhu echamiselayo wayiyeka ukuthi iqhubeke ichamisele la ichamisela khona wena bese uyawuzama lo 30,000 endaweni ethize njengoba bekade benza abangaphambi kwethu. So enye izinto engicabanga ukuthi ithe ivela kwangasondeleka kakhulu kubantu mhlawumbe abanjenganathi esiyasikhuluma kakhulukazi seluleke kulolu hlangothani lwezentela kanye nayo imali. Ngibeka kanjalo mina uhlangothi olungeluhle hle ngasohlangothini luka Two-Pot. Hayi nangu lapha yana baba ulokunyana umpangazitha. Nangu akangena xa unamali. Ngena mfowethu ubuze mfowethu umbuzo sidlulele phambili. Sanibona. Mpangazitha. Baba. Yebo sanibona. Yebo sawubona baba. Yebo. Should la ngicela ukuqala nje ngibeke nje kancane ukuthi ke mina ngikule list le yabantu ekwathiwa hayi uSARS uzosenzela ama-assessment. So ngiyaqikelela ukuthi ke njalo ngoJuly ngiyayithola i-email esho ukuthi hayi sebengenzela. So kwahamba kwafika isikhathi sokuthi ngiclaima u2Pot. Ngawuclaima lo 30,000 wonke. So imali engayithola mina ngathola u17,000. Abantu engilingana nabo ngokwenochi bathola u22,000 kuya lapho. So mina ngifile ngazathi mina ngathi wangitheksa kakhulu uSARS. Kumanje ngiyamkweleta angimazi ngimkweleta kanjani uSARS ngoba ngimthatha u2Pot ngoNovember 2024 mangaphosisi ngangamkweleta uSARS. Then come 2025 bawenza ama-return bangisendela i-email ngathola ukuthi asikweledani mina nayo uSARS. November 2025 kwangena i-SMS ethi mina ngiyakweleta sengikweleta uSARS. So angazi ukuthi ke uSARS ngimkweleta kanjani angitheksa kangaka nanokuthi bengicela amase ningiphendule umbuzo wami mhlawumbe ukuthi ke kwenzeka kanjani ukuthi angithekse kangaka uSARS. Ngiphinde ngicela ukuthi ningiphe mhlawumbe i-email noma i-number yala engabathinta khona ukuze ngidlulise isikhalo sami isikhwama sami uGEPF. Okay, no siyabonga kakhulu Mhlonishwa siyabonga. Uyezwakala umbuzo wakho. Ngicabanga ukuthi Mhlonishwa kokunye ekuqaliseni kwami inkulumo phakathi nayo khona into engengayibeka ya ukusithibezeka kokungazi kwesinye isikhathi ngokupheleleyo ngesimo sakho uma kuya eminyangweni nakuba usho ukuthi ngokwazi kwakho wawungakweleti lutho kuye kwenzeke kube khona nje ukuvuka kwenyama ogqokweni esimeni sokuthi mhlawumbe ubekade wazi wena ukuthi awukweleti lutho kanti isystem iraise mhlawumbe iminyaka engaphambili koqalisa kohlelo lolo silibiza ngokuthi ke iassessment eba automatic assessment esukenziwa uSARS andukuba wena uvume noma ungavumi. So ke okwenza ukuthi ke kwesinye isikhathi okungathatha mhlawumbe ngiyahlawumbisela la okungaba izinto ezinjengalezo enye futhi into eyayicashe njengoba ngishilo ukuthi leye penalty inayo tendency ukuthi icashe ingabonakali obala uthi ubheka ngalo hlangothi luka IT34 afika kuvezele lokho okweleta kwesinye isikhathi kuphoqo isikhathi uthi uhamba ibanga elide uphinde uyovela nakuma penalties ukuthi akukho lutho yini engakweluleka ngakho ke kusukela manje ukuqoqa bonke ubufakazi onabo njengoba usho ama RP5 akho bese ngokunjalo nasubufakazi bokuthi ke ukhokheleke kanjani makuza kwilokhuza kwi2Pot ebese ubabela eminyangweni ekutheni ke usizakale eminyangweni oseduze na kwesinye isikhathi ke ezinye izinto zeyiphoqa ukuthi usukume nje kungaze kube ukuthi mhlambe kuzoba sefonini efonini ungakhuluma nami ngiyizwe into yakho kodwa mhlambe ngingayizwisisisi kunomuntu osuke ephambi kwakho kuye nokuthi ke ungakuphi ke nezwe but umnyango nje oseduzane wakaSARS
SARS nawe ungabhukha i-appointment noma kwesinye isikhathi kuye kwenze kube nenhlanhla uthi nje uya ungabhukhanga bakwamukele. Mina bengacela kakhulu nje ukuthi usondele, kodwa kakhulu ungasondeli ulambatha, phatha bonke ubufakazi ngoba ukuthi uyisho nje lento ngokuthi wena uyazi kwenzekeni. Thina ngale noma umuntu osebenza ka-SARS akakwazi lokho. Wena kufanele ufike uzozibeka ekutheni nakhe ngikwazi ngami. Manje kusuka bese beyakwazi ukuthi ba-check. Uma futhi kutholakala ukuthi likhona iphutha lalikhona, impela eye-refund yobe isikhulumeka uma ngabe ukuthi balitholile iphutha lingakubona. Kuyazwakala baba. Siyabonga kakhulu manje. Mseni, xa unamandla. Baba Mseni. khona umuntu abingelele. Yebo Baba. baba, kodwa uthi ngezwakala. Yebo. Ngiyazwakala. Angibonge. Ngiyabonga. Baba khoma mhlawumbe phambi ukuthi umuntu ekhuluma akakubonge baba khoma ukwenza i-awareness efana nale. Ngoba ngikholwa ukuthi initiate wena nothi laba basibhekelele eze-inflation noma uSARS. Ngifisa ukusho lokhu baba ukhoma. Kubhlungu ngoba thina ngikhuluma njengomuntu osebenzayo. Ngiyaye ngiyibuka i-system special kwa-SARS ukuthi ilwa kakhulu nomuntu osebenzayo. And kuba buhlungu ngoba mawulalela abafowethu njengoba beyichaza kunzima kuyiphikisa, kufana noma uya kumuntu uyohlola noma uyobhula uvuma nje konke akutshena khona ngoba ulindele ukuthi akutshene. Ngizalana ekuthenini ke babukhoma. uSARS kuningi asifihlela khona. Uyazazi ukuthi specialty nesisebenzele emakhaya. Kunzima nje uye ukuthola nje uSARS kuqala yena uqobo. Uthi e-ofisini angiphathi ke late sekwenziwe le system yokuthi kuthiwa kuyabhukwa. Uyabona ke sekufana nokuthi siserviswa ugovernment ophesheya overseas ongakwazi ukuthi hawu angeke ngiye nje ngiyobheka izinto zami. Ngiyezwa nje umfethu kusho kala ukuthi nathi kuyadinga ukuthi sike siye. Now kuyabhukwa. Uthi usubhukhile unikeze usuku mhlasimbe after 3 months. Lo 3 months uyafika kunama complication nama challenge ngoba awidecidelanga. Enye challenge esinayo whereas kodwa ke besiphathele into ethinta into ezimpilo zethu nekusasa lethu njengoba sisebenza. Yikho ngithi mina at some point uSARS awenzelwanga thina abantu esingabasebenzi. Kodwa wenza umfethu noma seqedile. benefit Umshayi network. cha sengihlala nje odabeni. Ngiyaxolisa. Sengihlala nje odabeni. Mina kade ngenzelwa uSARS, kade ngihambisa mina personal ngekwaSARS ebranchini. Ngathi ngiyafika kwathiwa no uSARS usiyazenzela. Ngithe ngihlezi ngazi ukuthi Hayi yamhleponi network. Mseni. Hayi ngizwakala mina kodwa. branchini bethi hayi sesiyazenzela. Uma bengasezi ukuzenzela akekho kunotify out this time you have to Imake Mseni xa unamandla. Mseni. yeah. Manje qala phansi uthe uSARS kade ukuwaqhatha ne wangebusezwakala. Yes, uthe uSARS waya kuyena wathini uzokwenzela. Yes, ngithe mangifika bathi asisekho isidingo sokuthi ngilethe into zami because usiyazenzela automatically kwi-system. Uyabo? Yep. Kutheka ngisazi ukuthi uyazenzela uSARS all of the sudden ngathola imessage ethi ngiya-owisha ngisubmithanga. Ngathi ngabuza mina kwaye ngifonela uba khona wazi wafona ngathi iproblem enginayo ukuthi mina bengazi ukuthi last time ngicina usubmit ngatshela ukuthi isiyangipick up automatically system. Bengingazi ke kulokhu ukuthi ayisezi kungipick up. Uyabo? Because bengazi nabanye ngizwa ama colleagues bethi isystem iyaba pick up, uyabo? Yabo ngayithola sengikweleta ngaleyo ndlela. So ke ngithi ke angigraze lokho and again even noma uthi ufuna ukuya lapha fanele ubhuke. Mina ngisebenzela endaweni esemakhaya. Even ke noma abakho emakhaya abanakho bonke belama awareness afana nala bese bayathatha bayazi all over emngceleni esinayo la njengoba nginomasipala. Umasipala nomasipala kusho ukuthi kunabasebenzi ngenze isibonelo kunama department benze short nabo abane base noma bayafika ukwazi na ukuthi
random uyo-check into zakho ukuthi ihamba kanjani. Kufanele ukuthi uzugibele uye kwenye i-district uthi uyafika kuthiwa ubhukhile. Ngenze isibonelo, ngiyafisa ukuthi leyo nto uSARS ukuyibuke close ukuthi awusicompromise thina njengabantu okufanele usavise. Lowo mbuzo ngubhekise nje kubona. Ngiyacela beyinike i-attention leyo nto. Mina nje ngingedwa futhi ngingengedwa special thina sisebenza emakhaya iyasihlukumeza leyo nto. Bese ngibuya ngiza kule yama-port lana kuthiwa akhona. Bengifisa nje uba nombuzo oyi-1 ngayithanda i-advice eyenziwa last week ukuthi if ungenasidingo musuke uthatha. But i-question yami i-2-pot. Lapha ngikhona ngoba kuthiwa izikhwama ibekiwe zihlukanisiwe. Uma usuphuma empeshenini, lezi zikhwama ngabe yitaxwa inclusive noma zitaxwa ngokwehlukana yini mawusempeshenini. Yilokho nje ngifisa ukukuthola. Ngiyabonga. Hello. Angikho Yebo. yebo bhuti. Okay, ngiyezwakala babukhoma nginini. Yes, uyezwakala baba. Yes, ngike ngalahleka kokunye kodwa ke ngicabanga ukuthi mhlambe uyobuyela mhlambe umfowethu abuya acacise. Kunendawana lapha yana engifisa ukuthi ngicacise ngoSARS. Khona soba nokuqonda sonke. uSARS uneminxa emithathu njengemlenze yebhodwe lesintu. Uhlangothi lokuqala luka sikhona umnyango ekuthiwa uservice center. Uservice center yilapho khona ukwazi ungena nje ebranchini uyobuza ukubuzayo uyoregister kanjalo kanjalo. Uhlangothi lolo olungena inkinga kakhulu okuhlangothi nje osuke lithi nje lusasiza abantu. Bese ba uhlangothi lwesibili kuthiwa ucompliance umlenze wesibili. Ucompliance lona osuke Uthi network yakho baba uyakushaya. Hey. ukhohlwa yenza lo ocingayo mhlambe i-network. Ya uyezwakala. Ngisezwakala. Yes. Yes, yeah. Na ngiyalwa nayo i-network ngilokho ngixhuma la ngikhona. So ke bese bakhona lo mnyango wesithathu okusuke kuwona ke osuke ku-enforcement. U-enforcement ilona osuke usuphoqa ukuthi izinto uzoyithatha ngendlakadla sekudliwa izinto. Kulo mnyango ngibuyele emuva ke kulo mnyango service center kunengcenyana yakhona taxpayer education. Taxpayer education. Leyo ngcenyana ke ilena ngicela ukuthi ubafo abambisise kuyona ngoba uthe kukhona ukuthi kufihleleke ulwazi kubantu. So uma ngabe niyinkampani njengoba nisenkampanini abaphathi bakho enkampani banokwazi ukuthi babhalele kwaSARS bacele ukuthi umnyango wakwaSARS ke uzobafundisa ngokuthile baye bese bekhipha lo mnyango ke waka taxpayer education. Uye lapho ke kubizwa khona abanye mhlawumbe abalalele la ngisasekhona nami ngisasebenza khona sasesiphume ko Dunlop umuntu wayekade wayefika lapha nenkampanini sifika ezikoleni ama branch engakabi khona naseyindaweni ezinjengaku Newcastle ngakabi khona ama branch besikwazi ukuthi sifike lapha sifundise abantu bahlale phansi kwazi bafundisa ngaleso sikhathi sikwazi nowagcwalisela ama forms. Ngiqonda ukuthini ngalokho ngiqonda ukuthi ubafo lo akakhulumisane mhlambe umfowethu akhulumisane mhlambe ke nanabe emsebenzini nabaphathi bomsebenzi ngenxa yokuthi bayistaff esingaka babhalela uSARS bacela ukuthi bayacela ake afike azochaza izinto noisimo nje sakhe uSARS umi kanjani ngokuqala lokho. Okwesibili engifisa ukuthi ke ngisale sengidlula kukho futhi lokho ukuthi kunzima ukuya kuyiqiniso khona impela ama branch nje njengamanje bese ngathi asekhona aqala engazathi thuthuka bengekho nje ngoba phela enoSARS abekade ethe qwaqwa nalo bekuyitheke kwamadolobha amakhulu njengamanje seqale ukuthi bayibeka indawo njengoba eRichards Bay kukhona ibranch ekhona eNewcastle sekhona ibranch ePort Shepstone sekhona ibranch sekuba yikhona kuleso simo ukuzama ukusondezela nje abantu ukuthi bakwazi ongenani bafinyelele eminyangweni. Number 3 osekupromotheke kakhulu noma osekutuseke kakhulu ukuthi ke ukusebenziswa kwama tax practitioners abantu abasuke kuabantu abasebenza ezentela ukuthi ke labo bantu ke
uyakwazi ukuyakubona abantu abagunyaziwe abangama-tax practitioner ukuthi kube yibona abakusizayo abakwelekelelayo ekutheni usubmithe ama-returns akho abakwelekelelayo ekutheni uphenduleke nemibuzo noma bakulekelele ekutheni lokhu ongaqondiyo bakusiza ukuthi ukuqonde noma lokhu ungakwazi ukwenza bakusiza ukuthi ukwenze. Kodwa-ke nxashana uya kubo yazi ukuthi uya kubantu abazimele uyakhokha-ke muyakhona kunenkokhelo yokuthi-ke yisevisi le nje ye-consultant. So ngamanye amazwi angikusho kusheshe cace lokho ukuze umuntu angathi awu ngaya kuloya muntu nalabathi angikhokhe. Yebo kumele ukhokhe ngoba uyazisebenza loya muntu uphila ngakho khona ukusiza abantu ngezinto zentela. Okwesithathu, na okwesine kwenze bakhona abantu abanjenganathi esikwaziyo as a life coach and a tax practitioner siyakwazi isikhathi ukuthi siphume sibizeke eindaweni ukuthi sicela ke uze nala uzosenzela i-taxpayer education bese umuntu uyafika useyayicacisa-ke ngelishwa uma ubiza umuntu oyi-independent nje ngizokusho futhi la kusekutheni-ke lokho kusekunenkokhelo yakhona ngoba fanele masisiza lapho ngenxa yokuthi umuntu uzimele abese eyakwazi ukuthi akhaveke. So lezo ngizama umnikeza iy'ndlela ezahlukahlukene zokuthi ayithole eba nokuqonda nokusizakala ngasohlangothini luka-SARS ukuthi kufinyelela kanjani. Uma ngabe mhlampe kukhona umbuzo ongiphundulile ngizocela ukuthi mhlampe angithinte kona ngingikhumbuze. No kulungile baba. Khona othe ucela ubuyele kwelesibili ibhodwe. Ngithe uyachaza yakushaya inetwork kumabhodi awu3 lawa kaSARS. Kuthe uchaze lesibili kwangezwakala kahle yakushaya inetwork. Ukhona ucela uceba nje ukuthi ubuyele kulona ulichaze. Okay. Alright, ngizocela ababukhoma silibalekise igama lebhodwe bazogcina bekhuluma ukuthi nangu naleza namanye amabhodwe. Cha, bengilinganisa la ukuthi uSARS wakhiwe iminxa ama-pillars amathathu abaluleke kakhulu. Iphila yokuqala number 1 isibonda sokuqala yilesi esikuthi i-service center la ukwazi ukufinyelela khona kalula nje kuSARS. Isibonda sesibili esiwu-compliance. Lesi siwu-compliance awufiki kubona ibona oza kubona uma nxashana bekufonelile ukuthi ndoda ngathi uyakweleta ngathi into zaka yami bese uthi wena hayi inkweleta kanjani bese bethi woza ke la sizolungisa mhlawumbe izinto zakho ukwazi uyapay appointment kakhulukazi uzothola nomuntu ukhulume naye kulolo hlanga. U-compliance uqoqa ikweletu nokukhumbuzana nabantu ukuthi ke khumbula. Ebese uthi uma uhluleka u-compliance ukusizana nawe ukukukhumbuza u-service center wakusiza wahluleka manje sewu-compliance usuyahluleka usuya ke kwi-enforcement okuyena obophayo okuyena okwazi nokuthi athi uzodla ngisho nempahla yakho isigaba leso sokugcina esifinyelela kumuntu. Bengizama ukuchaza lezo zinhla ezintathu uhle njengamanje thina sisesigabeni nje lesa saka service center esikhuluma ngaso bese siyawuthinta no compliance ngenxa yokuthi abantu bayithola sebekweleta bese bethola incwadi ezibatshela ukuthi bayakweleta so iqhamuka kwa compliance ke lezo incwadi ukuthi comply thembeka kwi-system. So bengichaza lokho kule milenze emithathu eyakha noma izindlu ezintathu ezimisela umnyango wakwaSARS. Ngezwakala baba nangu lapha yana ke manje Nkosi yami uMC Dlabashezi ayi last week hey Shezi kawona amandla hey uSARS wamenza inkinga kabi lo baba lo Shezi sanibona njani bo baba Shezi khona omunye uShezi la okini lawo la izanza hawu uDlabashezi Yebo sanibonani baba. Hayi angiphuthume nje ngisasho futhi namhlanje ngithi uSARS scam. What is happened to me? Ngiyasubmita every year. And then mangisubmita last year ngizoclaim on lo 2 pot. Bathi ngiya-owisha it was about 5,000 namaninginika. Ngaclaima u2 pot lo. Mangiclaima i2 pot and then mangiclaima kuthiwa ngiqualify for i28,000. I was expecting that 28,000 and then kimi sekufika 18,000 which means i10,000 yonke ihambile. With that hope ukuthi owisha this 10,000 bathathe nale bengi-owisha. That masihamba bayabuya back futhi kimi bathi ngiya-owisha kanjani ngoba kuthiwa imali ivaya kubona
bathathe whatever le engiyi-owishayo bakunikeze i-change. I-question yami ilapho ukuthi awukhanga imali idlule kubo bangayithatha le engiyi-owishayo beze bethi ngiyibhadale separate. Kwenzeke kanjani lokho? babona yamshaya inetwork lapha ngazi kwenzakalani yazi. Kuzimalanga qonda amandla ngalo mbuzo usengophinda uphenduke noma mhlambe sekelo nani. Hayi uSARS yi-scam. Ubengezwakali ubhuti wami yazi. Awuphinde futhi ubuze Dlaba. Okay.